Yesu ibingela abavangeli abashumayeli amadikoni amabandla ama-elder izisebenzi ey'khona zenkosi mase ngibingelele ibandla lonke likaBaba uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Haleluya. Amen. Izwi engizolifunda lapho etholakala kuJohn ngokaJohn 19 verse 26 la kufundeka khona kanje. Uthe uJesu ebona unina womfundi amthandayo bemi ngakhona wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Verse 27 wayesithi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela ngaleso sikhathi umfundi wamisa kwa. Amen. Icela ukuhlabelela kafishane. Amen. Haleluya. Ezweni lapha